Angifuni ukukhuluma ukuthi kutheni, kodwa njengasila namhlanje kuze isikhathi esibi samaholidi. Njengasibuzo elesizwe sihleli naso lana, kukhona abangayiva kahle abakwezinye iy'ndawo, abantu bafuna ukuzozivela, bafuna ukuyozibonela le nto le kuthiwa nanti le nto la ikhona. Bona siphuthuma kangaka, sizama ukugwema ukuthi kungaze kufike abanye abantu, ngcono bafikele kuthina siyixoxe, ngoba kuze isikhathi esimbi ngempela. Nina bezindaba samaholidi, amaholidi ngiyawazi ukuthi kuba nezigameko neziga, asifuni ukuze kufike lapho. Ingakho sithena sike siphume, mhlawumbe sizovakala siyisizwe sikaMathilane. Ngempela ngempela abukho obunye ubukhosi obuyovela nobuyomila eMzimkhulu esizweni samaBhaca. Umndeni ngoba ngapha yabona kweja siwumndeni nonkosi uMsekeli, njengoba ukhokho wethu esisuka kuye mnye, lonto itadala ungevani phakathi kwethu nabantakwethu nesive samaBhaca. Kunjenga ngoku njena eMflamhle alusekho uzinzo ngenxa yento eyentiwe uMEC esebenzisa amandla akhe nesikhundla sakhe, ongathi nombuda ukuthi ubeyentelani lento, uthi ukuthi yena unento iagenda yakhe esecaleni esingayakhe. Simcelile kaninzi ukuthi akakede kuyohlalwa phansi kuxoxwe before ayende lento ayendako, sitomtshela ukuthi ubukhosi bamaBhaca bume kanjena, ubukhosi baseMzimkhulu bume kanjena, kodwa akayimamelanga leyo into, waqhubeka. Nayifika esilweni ufike wabeka into engeyona. Nayifika esilweni ethi kudala uXolane efuna ukuyothela amanzi esilweni, kudala efuna ukuyothela amanzi esilweni, nabe uyini qala, ngoba ubengeyona nto nje, nokuya phayana uye engento eyisakhamuzi njena emphakathini. Bayede hlanga lomhlabathi, umntwana oyinkosi yamaBhaca eMfulamhle lapha eMzimkhulu usaqhubeka nomsebenzi kayise owethiwa ngegama lesilo sakwaKhetha okwakuwumntwana uBhekuzulu Wilberforce, ezalwa umhanqwa kaNdida kaBhekukuphiwa kaCijisiwe kaMdutshana kaSonyangwe kaMadzikane. AbakwaMadzikane abalapha ekhaya nguZulu obhacile, yingakho kuthiwa amabhaca, isizwe samabhaca. Siyazi ukuthi ngokomlando ayezinze phezu kwemfolozi emhlophe ngesikhathi seLembe. UMadzikane wahamba waqala kwaNgwane, wagcina eselapha eMzimkhulu okwakuyisigodlo sakhe, njengoba kuthiwa namhlanje kuseMzimkhulu. UMadzikane ulihambe lonke izwe elisezansi eSouth Coast elwa izimpi.